Ngineminjunju engapheli. Bangifisela inhlanhla emzini nomkhulu. Babulala elikhulu iqhude ukuze kube nesobho. Bebenethemba zophola amanxeba. Nebelophele ngaphakathi selimpontshiwe. Nokuvuvuka kusabonwa kowami obumanxeba. Ngibonga amafutha ngiyithabela ikhambi lamanxeba. Usungaphiki elangakwesokudla belivalekile. Belivalwe zikamhlabi izinduku ezibhambabulayo. Imithwalo engiyithwele ngizoyithula iyangithunuka. Ukuluma kwemithungo kusho ukuphola. Ukuvaleka kwamanxeba kuletha ithemba. Yeka usizi ebenginalo emhlabeni wakho mkhulu. Akuyena ovumile engane akafuni nami. Engane nabonile uyala nabo mkhulu. Mayipholile amanxeba yani imbilaphu. Kunjenje nje kungenxa ya wapholisa ingaphandle. Ukuqhubeka kwasekujuleni kuletha iminjunju engapheli. Thambo lam aluthi malifika kuwe liphole. Kakade isekho enye indawo engane umzimba uhlulekile. Vika thambo lam ngineminjunju engapheli. Manginezona ngithethelelwa phole. Mangenza okubi engani sengenza okuhle. Vika Thambo kuwe nomhlabathi uyahluleka. Vika Thambo wena uyahluma ngisho ungaphuka. Ungilahlile mzimba wansonde emhlabeni. Wavumela okomhlaba ukuxakaxaka. Ukuxathuka kodaka kwesami kubumba intokozo. Vuthuluka sona phola bhibhe ekujuleni kowami owakho mkhulu. Ngibezwe bethi imve ekhalayo yohlobo olungaziwa. Vuma nhliziyo yami ukuze kuphola bhibhe ekujuleni. Nhliziyo yami vumelana nethambo ukuze kuphele imbilaphu. Namhlanje ngumsombuluko wempilo engenamintshuntshu.